hayi Kona uthini ngalezi zinto lezi zenzakalayo? hayi zona mfowethu maso Number 9 la. vele ibhasi ibize kangaka mfowethu ekhaya ngeke kulungile ukuthi hayi khona hayi Ngathi ngizovela ngithumele imali yengane phela. hayi khona hayi asiqhubeke shaye inkasi lezoyenza Wonke amavundu. Yabona into zenu lezokuthi nidle nje ninganaki. Uyathi usudla igundane ngelinye ilanga. Basophani manidle ngenitshela mina. uqonda ukuthini kumina hey hayi uMashatsane lo mfana uyakupheka ukudla impela upheka ukudla kumnandi kakhulu kodwa ke okungixakayo ukuthi yini emnandi kangaka kade sidlisa yona ngoba phela sidle sasanqinda imine ukupheka kwakhe akufani negama lakhe ukuthi uMashatsane oyemfana uMashatsane khona impela sidlisa inyama emnandi kakhulu mfana kodwa ke okusixakayo ukuthi lenyama ngoba imnandi kangaka ake ngibuze ukuthi kahle kahle inyama yanje kathi usidlisa yona Hayi akachaza impela amavundu hayi. Nami ngifuna ukuzwa. Inyama lemqeda kuyidla manje. ngisho yona impela awusichazeli ukuthi yini ngoba kudliwa yona le. Ungakundwa. Abafana uyabhetha lo mfana lona. Ungadla amakhundane wona mfana. Ungaphela amakhundane wena. Ungaphela amakhundane wena. Uthini uyamuza uthi uthini? Uyamuza uthi uthini khona manje? Umuntu bela yeka mangafuna ukuphela. Mashaka ufuna yeka umuntu Hayi bangathina abantu abakhona bethu amakhundane la umntana kangaka. Bangathina abantu abakho bethu amakhundane. Hayi amakhundane hayi. amlinda chaze la ayikho le echazayo. sisimoya achaze nawe ukuthi kahle kahle kwenzakala Okay, mamela mfethu manje ngesitsonga traditional language yathina emakhaya siyibiza ngenyama yawo. Inyama inkomo. Hayi ngiyabona ngiyadlala bese ngishilo. Sengifuna ukuza kuthatha nequme. Bangathini abantu bami. izofaka imolotshisi Nami ngihlale wrong. Esingihlale wrong. Hayi Mashatsane Ngeke ngidlala ngishaya uzongibona namhlanje mfana wami. kodwa nawe iqhuba isandla sakho mfana suke kubalula kakhulu ngoba uyazi ukuthi imolotshisi umuntu osheshayo ifaka bosheshe umizwa mase ngikubuza demeaning physical exercises. Ukho kahle ukuthi shayane la People line sihlala up to sonke. buy food, observing little of the social distancing Yeah, protocols are now in place. Ulibathi sithule lo mfana sizwa nokuthi kuthiwani la. Kuthiwani ngoba sizwa vele thina lento ekhulunywa. Izweni lo. Sawuyagula manje thule. Because it hasn't happened, it's possible. Asizwa nokuthi bathini manje lapho uthi ukuthi sithule The worst fears of authorities have already been realized. There is at least one confirmed case of COVID-19 in Alexandra. Bathini lapha mfana? Bathini? La shayela phela. Ngithi ubulalele wena. mamela ngizokuchazela. Okay, lapha bakhuluma indaba nyane yama disease. Ndaba yani ihlalo dabeni Le ndaba bathi Corolla or Corona, I'm sure. Yeah, something Comora. khomola But let disease iphuma lapha eChina. bathi yenzani mfana? yenzani khuluma But it's dangerous. Ngithola but anytime after 20 seconds cabanga mfethu 20 seconds ugeza izandla ngumele ukugeza izandla Chatha usebenzisa le mithi yakho kufuna ugeza izandla. Uvela uphuthuma nje ubamba amabhodo yonke into lapha. Siyahlala manje sizwe izinto ezibabayo uhlaza esingazi liqhamuka. ikho ukhasini sigeza izandla after 20 seconds it means kufuneka ucheck isikhathi maybe ubeke ibhavu la site after 20 minutes uwash izandla uzimala ngendala mina ngeke ukubone lokho lo 20 minutes Uzasibulisa uyaza amakhwalona lawa yini usogula lana manje. Uzathini usibakela ukugula manje la. abelungu lesi Hayi. into ezilepha zikho lapha sofika kanjani lapha Hey, khona nokho. Yini? Yenzakala. Khona Mashatsane, khona. awubuke mfana khona onokhaya lapha awubuke khona onokhaya Machansana we. mabebeza baby nini isithanda sami Ufukile na. nami nifukile Kahle. angibhayi surprise vele Thola beke eyakhe.
Yes. Nona mina ashibheke. Yeah. Nakhuluma nalaba. Okay. Angiyazi ukuthi ngizoyenza kanjani uthi ufuna ukulala lapha. Ngiyacela Majida, ngiyamcela. Ayikho lento. Zomkani noma yini. Hayi, uthi emuva uthi. Hayi. Hawo diragalang khani. Nna se mpotse wena o dula le batho mo khwi. Hawa. Nona mina ha ba sepele batho ba khwi. Yalo o re nna ke sepele. Go sepela nna o re sepela bona. Plan ya eng mpotse gone jwale. Plan standard sami. Hawu bona nona mina. Sorry baby, sorry. Hawa sore wa ke tsini. Nna se mpotse wena o dula le batho mo khwi. Sipila standard sami. Tlabulela. Yalo o re nna ke sepele batho ba ba sale mo khwi. Hawa. A tlabulela go kaya baby. Umfundi udliwa yini lo? Unqaphisa lento yenza esanda kwenzeka manje phela. Kwenzakalani? Machansana, yini? Hayi ngambuza uxasukile mfana. Kodwa naye phela kade kufanele asitshele. Hayi, usitshele mfana. Ubani man? Hambe uvule uyazi Mashansana ukuthi wena umuntu ozivovula umnyango. Amvule. Amvule. Hayi, amvule. Ibonene madoda. Yebo sibonene kunjani? Kunjani? Hayi ngiyaphila ngusithole mina madoda uJobe kaManjani. Nakhona uJobe omkhulu ngoba phela nabo uJobe abalingani. Ngudokotela omkhulu ke la kweNkamthaniya kweNkamdlongombani. Ngisho nala kwaMshaza afi hostel imbali. Nakho okuzokwenzeka madoda. Ngizonihlola nonke ngawani ngekhanda lendoda. Nginihlolela lesifo lesilolubhubhane bese ngizile ngalobhubhane lolabathi pandemic lolu elibulala abantu umhlaba wonke bathi coronavirus. Ngizonihlola ke madoda ngamunye wenu. Ufuna ukuthi nonke ngibone ukuthi ubani onayo ubani ongenayo. Emva kwalokho sesiyokhuluma ukuthi kuphi okuzokwenzeka. Awumele insizwa yakho ngaphambi kokuthi uzoqhubeka uchaze. Mina ngiyachatha, ngiyajijibeza manje ngiyayikhipha kule nto okhuluma ngayo. Angikho kule nto okhuluma ngayo mfowethu. Asinayo lento. Uthini lo muntu lo? Lalela ke insizwa mina ngudokotela omkhulu nje owathi sengishilo. Yimi enizongilalela la. Kuzokhala esami kwenziwa into eshiwo yimi. Hayi ngeke la nawe. Ngeke kukhala isicathulo sakho ke lapha. Phela chaze. Hayi. Chaze. Uthini manje uzokhala isicathulo ngoba kuthina esikhala isicathulo sethu yena ufikile la kufuneka ukhulume nathi kahle phela. Kuyomela sitshele kahle into kufanele asichazele uMashansana ngale nto lena. Kulungile chazana. Hey madoda. Ngibuye kahle mina ngiphethe. Njengoba ningibona nje ngentshela ukuthi uzokhala esami isicathulo. Kwenzeka into engisho njengoba ningibona nje ngiphuthele imali lapha lawo. Abe ubani lena uthi singabheka. Maniphikisa mina futhi niphikisana nohulumeni phela. Ningaboshwa nokubosha. Manje ke kumele kwenzeke lento engishoyo komadoda. Kodwa nawe kufanele ukhulume ngendlela eright nawe ungakhuluma ngathi ukhuluma ngafanyana abancane. Uyasibona ukuthi siza ngamahwanqa singamadoda emizi thina. Sizintshele. Lani ke insizwa yakithi mina ngeke ngize ngilalele nina ngoba ngishilo ukuthi ngise ngomsebenzi la. Sengiyaqala ngiyasebenza ngoba ngiyanibona ngathi nina nifuna ukudlala nichitha isikhathi sami la. Ngize ngokuzosebenza lapha anginaso isikhathi. Awuthi ubheke kahle lapha. Awuthi sibone lapha. Amehla ababovu nje. Iyona ke into eyenza ukuthi umuntu abe ne coronavirus la. Iyona ingqotho zayo wena usunayo wena. Uthini? Inwele zenzani lapha? Hayi, inwele ngathi ziyaqothuka. Amanye ama symptoms akho nje nani obabili madoda. Sengivele nginibeke nganqane. Akusekho ukubona abafazi zingane kwayintombi lezo kwamsebenzi uphelile madoda. Ngoba ngiyabona ke madoda ukuthi siyaphikisana. Ngcono ngifanele amaphoyisa ukuze nizokwazi ukuthi nithathwe niswe lapho kugcinwa khona abantu abanalesifo. Maybe since ukuthi imali kusiphi imali nyana. Yebo. Cabanga kanjani? Manje ngiyithanda lento eshoyo ndoda. Yebo ngikhuluma noMajida. Ufuna malini? Angiyazi badudu ufuna mali nyana. Asimnike okuncane. Uyashaya uyeka lapha simnike okuncane. Okay. Ngiyakhuluma. Ngathi ngiyayithanda ke le ndaba madoda. Yabona ke masosebenza kanje. Hayi, ngathi uzohanjiswana impela ke madoda.
Nokulungile madoda siyobonana kwelizayo ke niqhubeke nje nenze izinto ezinhle madoda futhi niphephe niphathe kahle. Kulungile madoda siyobonana kwelizayo. Oh, nonke niphelela. Hey, nawe dokotela ufake. Okay, uma ubhala uthini manje? Bemuzoluka. Kanti uyisigebengu lo nto. Musele ngasigebenga kanti la. Lethe imali. Letha imali yethu manje. Hey, hayibo. Hey, usayithola ipolitiki. Hey, letha imali yethu. Letha imali yethu. Letha imali yethu.